Kulekile bantwana bakhehla. Senibingelele sinamukele ekhasini lamkhulu nogada. Uma ukuthi uyaqala ukungena kuleli khasi, siyakubingelela siyakwemukela futhi. Ungakhohlwa ukulike uphinde usubscribe ukuze nangelinye ilanga masifake ividiyo uthole notification lapho ngakwena. Yebo gogo, nginiphathele induku enhle kakhulu-ke namhlanje. Namhlanje ngikhuluma ngemali, ngikhuluma ngemidonso, ngikhuluma ngezinto zokuphila, izinto zamandla, izinto zemali gogo. Ngoba imali iyona nto efunakala ezweni, abantu bashoda ngemali. Uma ukuthi umuntu uyasebenza, asikwazi-ke futhi uma sugaya sithole imali. Anginandaba-ke ukuthi wena uyakholelwa kuwona noma ukholelwa, nokuthi yini oyazi ngomuthi, yini owayitshelwa ngomuthi, into engenandaba-ke nayo leyo. Mina ngikutshela le nto engikutshela yona, umuntu okholelwa emthini uzozwa le nto engiyishoyo, nomuntu owazi umuntu ukuthi usebenza kanjani. Umuntu uyakwenza ukuthi ube nemali, umuhle. Ngaphandle kwemlingo, uma uzo-understand ukuthi siphila ezweni elikanjani, siphila kanjani emhlabeni, uzobona ukuthi le nto iyenzeka, uyakwazi ukuba nemali through umuthi. Njengoba ubona nje kuhlanganiswe kanjena, ingoba umuthi wemali lo gogo. Umuthi wemali lo muntu omdala. Nginichazela ukuthi umuthi muni lo. Nginichazela futhi usebenza kanjani. Lo muthi kusuka kude kakhulu. Awumani uthole noma yikuphi nje, kakhulukazi la eSouth Africa utholakala kalula. Utholakala kulezi ndawo enamanzi angenisa echwebeni noma enomfula engenisa echwebeni, ikakhulukazi imfula emkhulu nangapha koMozambique miningi kakhulu. Yiyo-ke le mpande ihlukene kathathu njengoba ngiphethe la. Nansi yiyo nale. Nansi ngoba uzonothisa kahle lezi ezinye ayinayo imali phakathi, ingoba azifani nale. Impande yemali le gogo, impande yomdonso lamakhehla. Manike nizwe ngemali ngelokhuzana ngempande kuthiwa umhluma kaNhloyile noma umqolotshetshe. Umqolotshetshe-ke igama lawo ngapha ezweni lase-Mozambique bathi umqolotshetshe. Thina ngolwakithi ulimi sithi umhluma kaNhloyile. Naleli xolo bafowethu, naleli xolo engane zakwethu. Lo muntu umila phakathi emanzini, ngabe usolwandle, ungabe isechwebeni emanzini, kodwa asuke enosawoti. Iyathanda indawo enosawoti le mpande le, imila phakathi emanzini. Impande yomdawu le ngane zakwethu, impande elapha umdawu, iyawuhlambulula, iyawuparola. Uma ukuthi ey'mpandeni zakho zokuparola umdawu noma zokuwuphakamisa yayingafakwanga le mpande le, kukancane ukuthi uphathe imali ngomsebenzi owenzayo. Imali ozoyiphatha izoba ncane ngoba nansi impande evula imali, ikakhulukazi kubantu bey'thunywa zamanzi nabantu bamathongo amanzi noma amadlozi amanzi. Angazi nikubiza ngani nina, kodwa nje uma ukuthi into yakho isabela emanzini, nansi impande. Nansi impande. Lo umhluma kaNhloyile obomvu lo. Lo bomvu-ke lo onamandla okudonsa imali, ukwazi ukusondeza imali. Ingakho uhlala unemali kanje phakathi, ngoba iwona okwazi ukudonsa imali. Hhayi le nto eshiwo abantu bethi unomayibuthi uyibamba njengomayibuthi imali. Yiphutha lelo, awuyenzi kanjalo leyo nduku leyo. Lo nduku leyo awuyenzi leyo nto leyo. Kuphela usuke usujuleliwe wathakwa bese ukwazi ukwenzela le nto oyifunayo. Ngike ngizwe-ke ezinye iy'nyanga ey'ncane noma laba abafosayo kwamaqola bethi bayayigaya le nduku noma bethake bethi banayo le nduku. Le nduku ayiphathwa nombani kahle kahle. Yona induku etholakalayo, kodwa uma usuke ithongo lakho lingakuphanga le nduku akulula ukuthi uyithole. Kuba nzima. Kunamakhehla asezashona efuna le nduku engazange ayithole. Amanye asalapha namanje asahamba amazwe acinga le mpande awakayitholi. Badlala abantu. Uma ukuthi ulwazi awunalo-ke impande uyoyeqa endleleni. Umhluma kaNhloyile-ke lo makhehla. Sikayigubhu-ke la, sikayinhlanga zokugembula, iy'nhlanga zemali, izinto eziphilayo, abantu abafuna izinto zokuphakama. Angithwalisani mina, ngiyaphakamisana, nginikana amandla, ngivulela imihlahla. Uma ungitshela ngezinto ezibulala abantu, angikwazi ukuzenza lezo zinto. Because ngazi ukuthi umuntu uyakhulunyiswa, angazi ukuthi ufike kanjani kule sigaba sokuthi ubulale umuntu. Kodwa-ke angikho lapho bogogo. Angikho lapho bogogo, bekunivezela nje le makhubalo ngoba ngiyazi kunabantu abahlezi bengikhalela ngendaba yempande yomdonso, izinto zokuphakama, izinto zamandla. Nazi izinto zamandla. Alo umhluma futhi kaNhloyile.
omhlophe-ke lo gogo ngoba ihlukene kathathu nayo. Bathi abelungu mangrove noma mangrove. Uma ungasetha lelo gama bazokuvezela lezi zihlahla lezi zimila phakathi emanzini futhi ziyahlukana ngesimhlophe kuya kwesimnyama nesibomvu, ziyashiyana indlela ezibukeka ngayo uma zisuke zimila. Uthi nakho ubonakala kabi-ke lo ngoba awunalo igxolo elikhulu, uyimvushwana, kodwa umqolotshetshe lo omhlophe bogogo iwona mdonso wemali futhi omunye lo okwazi ukuvula ikakhulukazi esidalweni lapha samanzi uma ukuthi into zakho zivalekile. Noma kuthiwa umsamo wakho waphenduka, siyakwazi ukulungisa ngalezi induku lezi, sibuyise yonke inhlahla yasekhaya bogogo. Akuyona futhi imlingo ningakhohlwa, impande nemfihlo yayo. Ayipheleli-ke lapho le nduku, nansi enye. Kanti ngiyisika lezi induku, induku eyi-serious kakhulu lezi. Inyanga lezi ey'vusayo aziyiphathi le nduku. Umhlume kantoyile lo omnyama lo. Uma usuke usuyiphethe lezi induku ziphelele zintathu kanje, uphethe emnyama, uphethe emhlophe, uphethe ebomvu. Noma ungangaba nawo umdlebe, akunankinga, uyogaya into ephilayo. Omnyama-ke lo kunzima ukwehlukanisa kobomvu ngoba bathi abafane, nawo awubi mnyama ezini kuba mnyama straight, uba mnyama lapha emagxolweni uma usuke uvelile lapha ngey'mpande zawo emanzini, uba mnyama kulawo magxolo akhona. Njengamanje leli gxolo selixebukile, kuba nalolu ngwengwezi olungaphezulu olenza ukuthi ibe mnyama le mpande. Awuthi ngizomkhombisa lolu ngwengwezi engikhuluma ngalo ukuthi luyinto ekanjani. Khombisa lolu ngwengwezi, nalolu ngwengwezi lolu, nalolu ilona-ke elisinikeza umbala wayo le nduku. Omnyama-ke lo bantwana bakwethu, omnyama lo, umqolotshetshe omnyama. Abanye bathi uzibuthe kahle kahle, hhayi ibutha, iliyeke ibutha, uzibuthe. Omnyama uzibuthe, obomvu uzibuthe, omhlophe. Le nto uma isihlanganiswe nosumbathi nawo amabutha nezinto zokudonsa eziningi, amakhokhelo nani nani, le nto le ikwenzela imilingo, hhayi le milingo le yasemangufuni, kodwa ikuphakamisela impilo yakho ngendlela eyisimanga. So bantwana bakwethu, abantu abadinga le mpande kumina nabadinga iy'gubhu, zinhlanga, zimpondo, ney'ntindili zokudonsa, abangithinte bantwana bakwethu, ningesabi. Abantu ababelaphi abafisa ukuzwa kule nduku, sizoxoxa, kodwa kahle kahle angiyikhiphi le nduku. Ngakuzwisa into encane uma ukuthi unesifiso sokuthi ngikuzwise, kodwa angiyikhiphe. Yala ekhaya le nduku eyokugaya, la ekhaya silapha ngayo thina, sidonsa ngayo inhlahla. So akuyona inhloso yami ukuthi nginike abantu, kodwa uma ukuthi u-desperate ngempela njengomelaphi noma u-serious uyayidinga le nduku, ngingahamba ngiyokufunela yona la itholakala khona, bese ubuya ungikhanyisela ngendlela ongikhanyisela ngayo. Nayi-ke le nduku bantwana bakhehla, ihlukene kathathu njengoba nibona. Umqolotshetshe le ngokuhlukana kwawo ngokuy'gaba zawo, ungezwa abantu bekhuluma into abangayazi, umqolotshetshe. Thokoza-ke bogogo.